bafowethu hayi konakele bafowethu kwi-country yethu, konakele ngempela kwi-country yethu, konakele kakhulu. Umongameli uCyril Ramaphosa unama-ID awu-3. Njengoba enama-ID awu-3 ke shuthi lawa amanye yilawa hide khona amabhizinisi akhe lawa nawo. So ke bafowethu kukutshela ukuthini? Kukutshela ukuthi lokho umuntu oyi-threat kwi-country yethu na kwi-security intelligence yethu uyena usimnomzana uCyril Ramaphosa, umuntu ngempela omgulukudu wesigebengu esikhulu, uyena uCyril Ramaphosa. Unama-ID awu-3. Umuntu oqale ngempela usabona umthetho umvikela bevela laphana abanye eParliament bethi we vote no, we vote no, we vote no. So ngicabanga ukuthi kuzofuneka ukuthi sidile nalesimo kwenzeka ukuthi siyikhandi sikwazi ukuthi siphephe, ngoba asiphephile siyikhandi uma soba nomongameli ozovikela umthetho abe namadola amaningi endlini and kube ne-act ezovele nje inganakwa kanjalo, avikelwe, adefendwe. Isikhathi lesi sokuthi funeke ngempela umphakathi wase South Africa usukume, njoba kuthiwa ngomhla ka-28 of October kuyothiwa he must resign. He really must resign. He must resign before 28 kuphele nje, ngoba sikhathele bafowethu, ayikho lento le. Umuntu oyisitha noyi-threat ye-South Africa nabantu abayigadile, all security forces, uGeneral uLokhuzana uRamaphosa himself unama-ID awu-3 kwiphalaphala akwenzakalanga lutho. So ngempela kuzofuneka sibheke ukuthi sazi ukuthi siphile engcupheni, and lento ivele kumadlanga last week kwavela zonke izinto ngaye. Uma ubheka nakhona ukuxhumana phakathi kaBrown Mokgotsi no Khat Matlala, ikhona kunalo information labo WhatsApp abadlalwa ile genge yo2. So uyabona kune information ekhona lapho etholakalile. Nangu futhi uSenzo Mchunu on Friday lapho khona kuvela khona ukuthi uRamaphosa waye aware and uyazi wavuma ukudisbandwa kwe-task team. So uyabona ke isinikeza inkinga ke le bafowethu. Kuzofuneka ngempela manje yilesi sikhathi engangithi funeke sifike ukuthi bethe abantu enough is enough. This is our time. Sithi nje enough is enough. Siyi-country asifuni ukuyihlanganisa nalento, akaphuma phele nje. Ke sizibonele bafowethu, ke sidecide thina njengabahlali ukuthi sithini. I think sesibengezele kakhulu. Khokunake bafowethu nizokwenza njani, kodwa kune date ekuthiwa umhla ka-28 October yokuthi kumele ukuthi zikhale ngayo. Kuthiwa Ramaphosa must fall. He must go away. Thank you bafowethu. Siyabonga General Mkhwanazi ngoba ungekho ungaba yibhobo kulezinto. Thank you.